Asibingelele obingelele baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile umfana umuhle njengekhehla lomlomo bakithi sibonga kakhulu isupport enesinike yona from January to November. Why am I saying to November? Because uDecember ngeke sashutha njengoba sikuNovember siselelwa ama camera u4 kuphela kusho sesovela 4 times so sizophinde sivele ngomhla ka15 kuJanuary 2026. Sibonga nje kakhulu ngicabanga ukuthi uNkulunkulu emuhle nethongo lizosilekela siphinde futhi sificane futhi ngomhla ka2020 ku2026 ngoba akubo bonke abantu abazofika. Abanye sibabonile besala endleleni, abanye sibabonile bephelela amajele ku2025. Asazi ke sicela kuyena omdala wensuku umenzi wezinto zenzeka ukuthi nathi asiweze ku2026 siphinde futhi sinenzele ama video siphinde nawe sikubiza njenge follower. Unfortunately silandelwa nabantu bethu nabasemajele. They are not giving abathi babudokotela we are in prison but siyakulandela siyakubuka. This is Baba Udokotela namhlanje sinobaba uMavuso inamba yakhe ithi 062 322 8297. Baba Mavuso asibingelele khehla. Ngibingelele ngiphinde ngibonge ukuthola ithuba kuba udokotela kwishow yakhe. Ngibingelele kubabukeli. Mavuso lo owavusa ibinotho amanye amadoda bangabantu abazalutho. Ke namhlanje sesishilo kubantu yini ongayisho kubantu njengoba kusukela ngoJanuary sekuNovember ikhona into ongayisho kubona singakaqali show. Ngingaqale ngibonge kakhulu kubantu abakwazi ukuthi basilandele baphinde futhi bakwazi ukuthi bagcine besixhuma besithola besizakala kulezinto abasuke befuna ukusizakala ngazo. Into engizoyicela ukuthi bangayiki abaqhubeke ngoba kuningi esibaphathele kona and kuningi sesibenzele kona. Kusho ukuthi nje ngizongacela ukuthi ababe focus kule show ngoba kuningi abazosizakala ngakho nabakudingayo. SiyakuDisemba manje wonke umuntu akaphuma ezikweletini akabe nento ezokwazi ukuthi isize ngane ekhaya. Sibonga kakhulu bekubaba uMavuso loyo bebeka naye ilaka lakhe. Baba namhlanje ke asizokhuluma kakhulu sicabanga ukuthi nabantu abalandeli nababukeli and kubaluleke kakhulu ukuthi sisho ukuthi kunabantu abasilalelayo abangasibuki ngoba benokukhubazeka kwamehlo. Basho bathi babudokotela ngiyathanda khona umfito wakho ngiyawalalela kakhulu angiwabuki ngiyawalalela nake siyabonga kakhulu ukuthi laba abanokukhubazeka ngamehlo bayakwazi ukuthi balalele ukuthi babudokotela bethi namhlanje uphethe umuthi uthi umuntu umene 2000 rand angakwazi ukuthi akuthinte uthi umeqo umsebenzi noma umeqo osetshenziswa umuntu ofuna umsebenzi osichazele umntwana Thombe. Baba udokotela ngiphinde ngibonge umeqo lo engikhuluma ngawo umeqo osetshenziswa umuntu osuke efuna umsebenzi. Yebo baba udokotela. Kanjani? Ngifuna ukuthi la ufesa khona nje abasebenzi kuyabona ukuthi abasebenzi uma beye emsebenzini abaqhamuka indlela zonke baqhamuka ngendlela eyodwa. Okay. Uma sebeyongena. Uke wasebenza wena? Ngabe semaye ngisebenzile before. Oh okay. Angisasebenzi. Uqhama ndawo zonke nawe? Ngingedwa. Kodwa mina manje ngiziqhama ndawo zonke. Ngiyaqhama ngala ngike. Isho impondo zekhaya phela nje. Uqhama. Like icacise kahle uthi wenza njani? Uma behamba abantu beyemsebenzini ngabe mayini ngabe semafemini kodwa abantu uma sebeyongena emsebenzini bahamba endleleni eyodwa kube emsebenzini iminyanga yibe emibili ukuthi kungene kubazuye emsebenzini. Mina into engiyifunayo kuwena ngoba wena ufuna umsebenzi ngifuna uthole lezazibi abahamba kuzona. Ile yadlela abahamba kuzona ufike ungiqoqele izibi. Okay. Kodwa ngifuna ukuthi uziqoqe bengakahambi. Ubona njani bahambile amahamba? Uyasazi isikhathi sokungena emsebenzini. Oh okay. Uyasazi isikhathi abangena ngaso emsebenzini ngoba noma ngathiwa kune night shift lapho. Uyakwazi kodwa ukuthi ubone ukuthi i night shift ayikaphuli. Okay. Laba abangenayo futhi abakangeni. Wena isikhathi sakhe leso ke. Ukwazi nje uthi nje kancane utholele lezo zibi lezo ngoba ngifuna sibeqise. Ngifuna sizobeqisa bese bayahamba ke. Uma sebeya ungeke lapho ngeke mkhulu. Sizobe sesiyabeqisa kodwa uma sesibeqisa angifuni ukuthi udelele. Engithi wena so uyazi ukuthi ubeqisile. Ngoba phela uzoqashwa. Okay. Into efunakala uyenzeke wena ngoba ngisho ngingathiwa usuyaxoshwa emsebenzini bayakhipha ngezathu ezithile. Yibona futhi abazokuvikela abathi abakwazi ukusebenza ngaphandle kwakho. Ilombo lela baleqile. Sibeqisile.
akekho umuntu ozosi noma kuthiwa sekusemsebenzini ke akukho wena mhlawumbe ngenkinga zokuthi mhlawumbe kunezinto ezenza ukuthi ungeze emsebenzini bathi asikwazi ukusebenza obani engekho asikwazi ukusebenza imake Khehla yabona manje ukhuluma into esensitive angichaze lento lena nabasaleli kufuna ngaphela bayafisa ukubuza ubeqisile wathola umsebenzi ukubeqisa wagina ezoyenza uthola umsebenzi lana wena njengoba ufuna umsebenzi njengoba sowubeqisileke manje usubeqisile usulufakile ngathi usuzifakile emsebenzini okay ngokuthi usowubeqisile alright usuzifakile manje wena emsebenzini ngathi ukusho nosayensabona ukuthi bakukhulumele lapha ngoba ngibeqile umbo lakho ugadla ngapha yonke into eyenzeka ngaphakathi emsebenzini iphethwe yibona wena wazi lutho wena nje ubeqisile ngoba phela uma ubeqisile sina sokutshela ukuthi uzowusebenzisa kanjani uzothina futhi kulento okay yiyo ke efika ikusebenzele lapha phambili bazokukhulumela ayikho into wena oyikhulumayo khuluma ibona bazokukhulumela nje ibona bazokukhulumela ngoba ngifuna ukuthola lapha Ibona okay asingeneke lento Khehla asingene lento singenqamleli sebeqileke into engiyisabayo lana lento beqisa ngayo izibavukelisa inyawo wathi uma usevale ukuchama khona into engayeqayo kusebenza kanjani Khehla into ekhona le iyenzeka vele emisebenzini umuthi okhona bayeqisana kwamanje kanti abantu basebenza abantu lapha ya umeko nje ukuthi yinto hayi ukuthi mhlawumbe into engena ibe safe athi umuntu ngizokweqisa kusho ukuthi sekuzovuvukala inyawo akuhlangene lo umsebenzi nje kuphela ngoba ukweqisa abantu ngaloko kusiceleni lokho izifo lezo suke la into enhle ngoba suke sifuna ukuthi uqashe bonke abantu abasebenzayo bayosebenzisa lo muthi ya kodwa into engithandayo kukhona umuthi esiwakha wohudo lwenkunzi mase sifaka unokani sifaka umkhondweni sifaka nalemithi ukuthi ungekhohlwa owesiqisa intombi ukuthi uyishele uzoyeke mekathi yahamba izozigagela akithi nawo lo muthi usukuthele phansi ngoba ngizama ukuthi sichaze ukuthi iyatheleka vese phansi into nje uyayikhanda bese usuyoyithela sebehambile kufunakala abahambe baqede ngoba wena ufuna wonke umsebenzi ufuna lo night shift ufuna nalo day shift umuthi wemali emhlophe kanye nomuthi wokuqonywa awusichazela Khehla lapha yana ke kuphi khona kulo muntu esikhuluma ngayo ngidla mama ngiqhabe ngidla mabizana nje asikhulumi ngomuntu engimazi Cha ngiyangithusa ukuthi lapha kulo wamuzi hayi ngeke asikhulumi sengakuthi yangabizela abantu ngento ngabe kombiza abantu awuchazela ukuthi Khehla la kudingeka ukuthi ayimdingi kahle umuntu wakini ayimdingi umuntu wakini la uphiwa imali la okay kodwa njengoba sithi imali emhlophe wena uqalayo kungaba intombi yakho othandana nayo iqala intombi iqale okaqala intombi uthi wena awumdingi umuntu wakini ngoba intombi eqalayo uqala intombi cha sichaze ukuthi uthe wena umdingi umuntu wakini ngoba intombi eqalayo sichaze ukuthi uthala kahle ukuthi iqala kanjani sichazele ukuthi naku kumuthi uthi umdingi umuntu wakini intombi efuna ukuqala lo muthi lo kungabe umuntu wakini oyigazi lakhe okay siyachaza ke manje intombi yayishela okay iqo kodwa ke mase sowusebenzisa lo muntu ufunakala kube umuntu onemali okay noma ngathiwa kuyona yakhe eyakubo alright noma ngathiwa umuntu nje enizwanayo naye maye nemali uzokunika ngabe umuntu ungeve kuthiwa niyathandana kungabe umuntu othandana naye kodwa kufunakala abe nemali akasebenze okubo akube right ngoba imali azokunikeza yona la wena ufuna imali yakubo ngephansi kufuneka imali vele siyakudisela ake sizela umuthi wemali emhlophe osichazela kumuthi wemali emhlophe kusho ukuthi masikhuluma ukuze lento wena umnikeza imali emhlophe kusho ukuthi wena umnikeza icoin kodwa emhlophe usukumupha nje okay yiyo ke lelanda leyamali yana bese yena kuphe eyamaphepha mekuphe eyamaphepha wena usuka vele sowudemandile ukuthi ufuna imali engakanani uzokunikeza noma engeze ukunika same time kodwa uzokugcina inika igcina ifikile kulenani okade ulifunile ukuhamba sakathi ngawo umuntu yena ukunika imali
alokho ekunika imali nje alokho wena kodwa waqala wena wamqala noma ngathi niyathandana noma nithandana niyazwana kodwa mase sowukhandile lo muthi wamnika lamakhoyini wamupha iza seyamaphepha kuwena uyiniko yena uyinikeza noma wena uzola kumnika imali njalo no wena uzola kumnika like mhlawumbe asike simuntu osanga Makhosi umuntu othandana naye uthi matheni uthe Makhosi uyazi umkakho bese uMakhosi la utheni ngicela amathi uyazi ukuthi umkakho bese uMakhosi la utheni eqaleni uyazi umuntu omdala ukukhuluma kanje lokho usuphakamisa igaba laMakhosi sekathi ngahamba kube umuntu osekathi ngambiza ngibuza ukuthi lo mntwana la ekhaya yini ayifunayo ngoba ngiyakubona indlela ohamba ngayo sekathi ngawumuntu sengathi ngingena ngisho emalini zakho yangithi ukuthi kuthini kwena manje sengihamba sekathi ngawumuntu uma ngibona imali ngathi iyavula ngathi iyavaleka ngezo kuthini ngibona ngathi qhamuka umuntu akanoma wesilisa noma wesifazane kodwa kunomuntu oqhamuka impilo yakhe ngezo kuthini sekathi ngahamba ngiphakamisa even isibongo lesakho osibiza uthi uba isibongo uGamede osengathi ngahamba ngifike kulo Gamede ngithi mephambi umuntu omdala sengathi anganoma uyayizwa lento kuthini uzoshawa idatha zokungayizwa sengathi ngaphakamisa nalesibongo umuntu omdala ubuza nalesibongo lo mntwana isibongo sithola kanjani sengathi ungahamba ushintshe kulesibongo uthola isibongo sathi ungabiza isibongo sesekhweni lakho noma somngane wakho yini manje ekhweni lakho umngane wakho cha manje ngiyahlolela nje yibisiswa ngosomngane wakho noma sesekhweni lakho la ngilobole khona cha manje akithi manje sine question esibongo sakho sathi umuntu eshintshayo ubize noma somngane wakho ke vele sikwakadlamini noma ngabe umngane wakho noma uphi uyazi ukuthi angiphiki ngoba into ebonwayo kumina into ebonwayo ayikodwa angizwa kahle ngiyakuhlolela nje ngivele ngibe wasekhweni lami uma ungafuna ibizo somngane wakho noma umngane wakho manje lo mngane oyishangane ube ishaka yabo manje phela nokuthi usaphambo bangiyazi ukuthi Makhosi ngiyabona ukuthi bayaphakama manje labantu Mafuna lesibongo ukuthi fanele ngishintshe ufuna ushintshe so ngibiza lesasekhweni la sivele sishado kwesibili uma sesidlamini ushadela esidlamini kuphelile ngesibongo sami akekho umuntu ophinda khuluma ngesibongo hayi wasekhweni uthi wakhulunyiwe nje ngesibongo sakho kwadlu sesikhuluma ngesasekhweni lakho ya kodwa ke njengoba bephakama njalo badala baphakama ngaleso simo kodwa isimo sokukhuleka yebo asibuyele lana ngifuna sikhuluma ngekhadi lasebank yebo yini ufuna ukutshela abantu lapha yakwikhadi lasebank kunalesimo lesokuthi kudingeka imali and sonke sidinga imali kodwa manje sidinga indlela yokuthi siyithole imali ukuthi sizoyithola kanjani la uganga ke ngizokubeka nje uganga ngoba ngathi nje uganga lokho sizokwenza angifuni sikukhulume kakhulu bengizathanda nje sedlule kodwa into engiyifunayo lapha uma uye ebank nje wathola islip esibiza nje imali ethe ukuba nkulu bese ungifonela usithola phi slip usithola ebank ufika ebank usicela wenze njani no uya nje lapha engithi lapha kwi-ATM usho ku-ATM hayi ebank wena hayi ngaphakathi la kwi-ATM uthatha islip nje lezi ezilahlwa ezinye ezilapha emgqomeni uthathe sinemali enkulu ebese uyangifonela ke angiyona into engicela ukuthi angiyona into engifika siyikhulume ngoba inokuganga phakathi umuthi wesibhamu uyazidayisa wenze njani ayangizidayisa isibhamu na ngisho umuthi wesibhamu nje kodwa angisidayisi kasi nje ngisidayisa isibhamu sesisodwa sichazele khehle ufuna 2000 kwezekani ngifuna 2000 kuphela ngikwenzela ukuthi ukwazi ukuphepha kodwa ngifuna ukuthi ungiqoqele inhlavu kusukela esibhamini esincane kuze esibhamini esikhulu 111 uma sungitholele lezo ndlavu lezo sabe sesikunikeza umyalelo ke mase sesikusebenza ngoba uzoma phezulu kwazo uzozibeka nje lapha phansi ugibele phezulu kwazo ugibele nje phezulu kwazo ume ungalali
Kuzothi ugibele inhlamvu. Abantu bazodivorce. Ukuthi kanti ugibeli njengami. Ugibeli inhlamvu. Futhi ngisho. Ugibele inhlamvu. Yebo. Awuchazela uthatha inhlamvu lezo ume phezulu. Uzibekela ume phezukwazo. Bese siyakunikeza ke lemiyalelo esuke sakunikeza wona siyisebenze into ngoba abafiki ngqo kuwena kodwa bayasuka. Okay. Bathi sebela ngezansi kwengadi. Abuze nje lo munye abuze ngombuzo wodwa ukuthi imalini esizoyithola konje esivumelane ngayo njoba sizokwenza lo msebenzi. Athi omunye wabuza lo mbuzo la ngoba phela sesisuka endlini ungabuzanga endlini wazobuza sokubuza la. Athi cha ngiyabuza phela ngoba ngikulo umsebenzi esizowenza la ukuthi imalini. Uyozo sekhala isibhamu wena. Kodwa kunje bashana bodwa sebefikile. Bashana bodwa. Umuntu wesibhamu. Ngo-2000 nje kuphela ngiyakwenza. Umuntu uyamdelivela uyamamsela wenza njani? Delivela umuthi. Inhlamvu uzithola khona uyazideliver nazo. Inhlamvu phela zanye uyena. Mina ngeke ngize ngisiphathe ngisho lodwa uhlamvu. Anginasibhamu. Phela umuntu hayi usho udeliver ukuthi nenhlamvu zakhona. Ngideliver yena. Ngizithatha. Futhi mina angifuni umuntu wesibhamu. Uyena ufuna umuntu wesibhamu. Wena ufunayo. Uyena ufuna umuntu wesibhamu. Uyawufuna lo muthi imalini. Ngo-2000 kuphela sekuhlangene konke nepost mina ngiyamenzela ngimfakele bese ngimnikeza imiyalelo yena afanele inhlamvu ozidingayo yena afanele athole isibhamu esincane nje i9 mm ilesi esinye ngizazi le i38 okay bese kube nalezi noma zo3 nje isibhamu esikhulu esincane okay ngoba asifati ezincane azilingani ibhamu nje inhlamvu ezu2 nesisodwa esikhulu. Okay, ithatha lento uma phezukwayo. Ame phezukwayo bese ngimnikezeke imiyalelo ukuthi uzokwenza kanjani ngimthumelele nje induku yakhe ayisebenzise. No, mkhulu, usovalelisa nje thini lakho. Ngibonge kakhulu ngingaqedi kuba udokotela kwishow yakhe eseyisebenzela abantu abaningi. Nami nje ngoba uMavuso sengisiza abantu abaningi futhi ngisazobasiza abantu. Ngiyacela ukuthi abantu baqhubeke nokuthi bafune usizo ngoba usizo sinalo, usizo siyalihambela sokuthi silokuthi sibazi ukuthi sibasize baphumelele empilweni yabo. Obongayo baba udokotela baba isizwe bajabulile siyathoba kakhulu siyabonga.